Sandwa sami. Usubona amaphupha amaningi wena. Ingane ilendlu umsebenzi wami, umsebenzi wakho. Kodwa iphupho lakho liyohleze limile manje. Uyazi angithi sithandwa sami. Uyazi ukuthi ngovaleleni umlomo wakho. Ngizokutshela ke mina ukuthi ngovaleleni. Ingoba avuthanda sithandwa sami ukufaka ikhala lakho eindaweni engakudingi nangesikhathi esingadingakali. Kodwa lo mkhuba ngizoqeda ke manje. Igrand uthini? Ungimoshelile ikusasa lami wena. Nami ngizokumoshela lakhe ikusasa uyangizwa wena. Uma nje kukhona umuntu ozendleleni yami angeke kibe nalo uzwelo. Turka noma ngathiwa ngizama kangakanani ngiyahluleka ukukhohlwa ukuthi ulile ushayile ubhuti wami ngempama. Futhi nje ngidinwe ngempela ngiganunwabo. Turka kuningi okwenzekile kodwa wena awukazi usho lutho. Ngabe yini lento yenzayo Saraswati? Mina noLaxmi sakweseka ngalola suku. Emva kwakho konke lokho akekho kwakhuluma ngayo leyo nto. Ukungitshelela inhlavini zamehlo ukuthi ulila konanga. Ikhona into ayishilo wena. Kulungile emva kwalokho ulila noAJ baye ethempeleni. Ikhona into ayishilo futhi. Ha. Imina ngiyedwa nje othola isijeziso. Kodwa ulila yena uyatanasa. Saraswati asikwazi ukusho lutho phambi kagogo. Uyakwazi lokho. Futhi ngakutshena ngalela langa. Ulila akayiphathanga kahle. Kodwa kufanele ukuthi ajeze ngalokho. Kodwa yonke into inesikhathi sayo Saraswati. Kuvele kunenkinga eziningi kulomuzi. Asifuni ukuthi sihluphe AJ. Iba nesineke. Yonke into izolunga ngesikhathi esifanele. Oh, Durga. Kusho ukuthi ubuhlungu angibuzwayo. Abusho lutho nje la kuwena. Anginjalo nhlobo Saraswati. Buka, ukwenza izinto budedengo ngeke ukusize ngalutho. Ima kancane. Indlela ozizwa ngayo noma mina engizizwa ngayo ayibalekile. Angeke ngithande uAJ abhekane nezinye izinkinga. Okwamanje ilokho kubaleke kakhulu kumina. Khohlwa imina. Nalokho kufanele ngabe kubaleke kakhulu kuwena Saraswati. Yehlisa umoya. Sobuye esikhuluma. Durga. Bengitshela ukuthi mina wena uLaxmi siseqenjini elilodwa. Kodwa shuthi bengikhohlisa. Noma ngathi ulila wenza nje kulomnteni ihleze izokwesekwa. Ngaze nje ningizwele mina. Iqenje linjani lona leli? Uma ngabe ke kukanjalo mina ngifuna ukuba ingxenye yaleqembu. Umsebenzi weqembu asinakho lokho. Iyona-ke inkinga enkulu leyo. Cha anginjalo. Sisuke sabandakanya nawo wonke umuntu kulento. Iphutha lakho libe lapho-ke. Uthatha yonke imibono yabantu. Kodwa iqiniso lithi fanele usebenzise amakhono abantu kuphela. Kodwa kufanele isabalale imiqondo yenu ngoba inini abaphathi. Niqonde lokho. Impela senza lokho baba. Usukhohle wena ukuthi sikuphi manje. Siyaxolisa baba, kodwa senza lokho nathi. Fanele niqoqe lonke iqembu nelihlanganise khona kuzokwenzeka lo msebenzi. Angifuni ukuxolisa, ngifuna imphumela. Kodwa AJ sekwanele. Seningahamba manje. Umuntu omubi Vikrant.
Isiphetho sabantu ababi sihlale sisibi. Futhi uyazi ukuthini? U-AJ uzokudelisa ngeke aze kuyeke. Thula. Unomlomo omkhulu wena. Yazi anguthandi lo mkhuba wakho wena. Wena uyapepereza pe ngaso sonke isikhathi. Ungangifundisi thula. Ngithena yeke ukupepereza wena. Angizelanga la uzolela umbhedo wakho mina. Okokuqala khona umuntu engimele ngimnakekele. Mase ngiyabuya uzonakekela wena. Ngicela usizo. Ngikwenzile. Uzokwenzani ngalokho wena? Inhlelo zakho wena ayihluleki. Ngisho ngehluleka ngalelo langa. Ezinye inhlelo ziyehluleka. Kodwa ngiyakwazi ukwenza yonke into ibesesimene esikahle. Awuyeke futhi kulokho kuxambukela endabeni zami wena. Hlukana nami phansi, ngizobhekana nazo mina. Hi Sando. Unjani kodwa? Kulungile. Sandra sami izwi lakho linani. Ungicasukele yini? Sana sami ngithanda ngokweqiniso. Wazi kanjani ukuthi angiphathekile kahle? Kahle. Usuku lama lukho luhle. Nami ngizizwa kanjalo sisandwa sami. Nami usuku lama lihambi nje kahle. Sando sami. uDurgu iphulile inhliziyo yami. Ngizizwa ngingabalekile lapha kuleli khaya. Akekho umuntu onendaba ukuthi ngizizwa kanjani noma ngizizwa kanjani. Nami sithandwa sami ngibhekene nalokho la emsebenzini. Ngisebenza ngenhliziyo yami yonke nje ungibona. Kodwa ubaba akakuboni ukuyikhandla kwami. Yini ayibonayo? Amaphutha. Sengikhathele sithandwa sami. Ngikhathele ukusebenzela ubaba mina manje. Sithandwa sami, mina sengikhathele ngempela kulokho ngilalelana noDurgu. Kwesinye isikhathi nje vele ngizizwa sengathi nje mina. Sithandwa sami. Manje ngoba ucasukile, ngiyakucela ungakhulumi namuntu sithandwa sami ngoba uzoxabana nabantu makunjeni. Ngizofika ebusuku lapho. Ukuze wehlise umoya sithandwa sami uthole into nje ezokududuza. Manje uthi ngingube efonini. Noma makunjalo uthe ngikudla okuthandayo Italian pasta sithandwa sami. Oda yona. Kulungile. Ngiyazi ukuthi kuzokwehlisa ukucasuka. Ngizofika mina namhlanje ebusuku. Kulungile. Ngizokubona ke. Kulungile papai. Kulungile. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.